Sakwamukela koti kuKwekwezi FM ngaphakathi kwehlelo sibuya nawe Express Lane ku-DJ Arvuna no Big Joe. Ngaphambi kokuthi-ke siye entolo besixoxisana nodadewethu uNandi ongungazimbi wamhlapha nje okusatshalaliswe inthombe zakhe enkundleni zokuthintana abulanzi kubalwa-ke hlangana nokutheliswa enkundleni zokuthintana. Aloke Nandi uthethe ifone wangena ku-live. Into engizibuza yona ukuthi bekwenzakalane emkhumbulweni nakho ngaleso sikhathi. But bese ngikhathele. Ngikhale izinsuku. Umzimba wami ubona wonke umuntu. Yo. And into ebuhlungu ngalento ukuthi umuntu olikhela ama nudes. Umuntu bekade ngimthemba. Nandi na uthi umuntu ebomthemba uthi ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu okho wazwana naye ngaphambilini. Yes. I-ex. Sure. Kodwa a good friend of mine had a talk with me. And I remember just thinking to myself, ukuthi, hey man, mina ngingani kaPraton. Angeke uvele ungihlukumeze and get away with it. I come from a family of fighters. So I decided ukuthi I'm going to go back to the very same platform that was used to shame me. Bese ngiyazikhulumela. Manje bawungasabi na ubuyela kiyo platform le ukuthi mhlawumbe ungathola i-reaction efana na le oyithole ekuthomeni abantu babuye godu badlalise ngawo. Sure. Kodwa I had to reclaim my power back. And I had to use the very same platform that they used to disempower me. Futhi bengenzeli mina ngedwa. Bengenzela wonke amantombazana asekasi andlula into enefanayo. Manje ngikho konke lokhu isikolo kukhona esikwenzileko namtjana bakukhulumileko esikolweni. Sure. Are ngicabanga ukuthi simadoda singenza ngcono. Ukuthi uzokuthandana nomuntu nakusesemnandi nibe nezinto enizisherako, nanihlukanako bese uthatha indweza ngomnqopho wokuhlazisa i-ex yakho ukhambe uzisabalalisa. Ngicabanga ukuthi kumele senze ngcono Smachita. District sibhekane nesimo esibucayi. Kodwa akumele ngisehlale sisonke izandla ekubeni ukuthi ingane zethu sihlukumezeke kanje. Somele kube nento esiyenzayo. Yeah. Kodwa le ntombazana le ayikho msula. Angithena ukuthi manje ithombe eqala. Hayi inkinga la ikhona. Ithina. Somele lezi ingane lezi iphatha amafoni lawo nale social media yazo. Awusho. Uzozizwa ngendlela ozizwa ngayo kuwe kuyingane yakho. Wenzekeni kule gama leli elithi it's a village to raise a child. Yes. Ngengamuzi ukukhuluma ngomzi mhlophe. Hayi lokho ngizokulungisa lokho. Igama lesikole ma ithemba la kusasa. Absolute. Akusona isikole sakho leso. Khuluma. Indaba ngibona abafundi bakho ku-TV becomplain nge-revenge porn. Kanti lento awuzange uyilungise kathanda kwenzeka. Awuma ithini iplan yakho? Uzoyinqanda kanjani yonke lento? Lo mfana uphi lo mfana? Lalela wemusa. I-department inembuzo engapheli manje nge-district yami. Oh ilesa sikole futhi. Uyayizwa nje lonto? Uyayizwa lonto? Khona manje sengenele ummeli lo nonya lo uproper onokule case le ntombazana. Kuzomela be-contest yenzayo ngokukhulu ukusheshsha. Yeah, but why am I being blamed? I didn't do anything. Exactly, Musi man. Ayithathula wena. Akazwenze lutho ngitshela ukuthi yenza something ngalento. Ubumfana njengamanje wangikhuluma. Angithi sesikoleni uyafunda. Intombazane yona enjani? Iyahlenyuka neminja yonke indawo le. Lalela laba. Ungiswe kahle ufake la emadlebeni akho lokho. Uzongikhuphula ushukela njengamanje. Lungisa le nkinga njengamanje. Ngiyayifuna mina le mali. This is 5.5 million baba. Akuphila uzohlala na. Yes. You know what, friend, I'm proud of you. No, really, you ate that interview and you left nothing for us mere peasants. Your friend, but I'm so glad that I actually did it.
That's my friend. She wants to come see me. But my new celebrity friend. Celebrity. Asuga. Oh. Ndombatan, if nambeng nemtimba lofana na wako, I will leak my pictures as well. Nina mantombazane nihambe nenza amanyala yonke indawo emveni kwalokho bese niblame abafana. Nitsabenze njani ngempela? Hi. Mina, one thing about me, angimthandi nje umuntu omdala ongena endabeni zabantu abancane. Angimthandi. Woman, can you please get over yourself? Sizwe nje uthi uthini. Iphi inhlonipho kuwe ntombazane? Respect. Irrespect here enwama. Umngani wami victim la. And it seems like ujaji wabantu besifazane kumele ngabe bayamsupport kule nto abhekane nayo. Friend. No, friend. No. Asikwazi ukuthi sambe abantu basijaja la endleleni ngoba ama-secret wakho basiwazi. What if ubaba umkhizo busy noma mntuli as we speak? Ntombazane. Sir, busy. Mngamezulu. Awu Nkosi. Ngenani? Sawana sir. Awu. Oh, we just wanted to say thank you so much for helping us Ngama Matswetu. We really did great this term, and we are very grateful. Yeah, sir, and to be honest, we didn't think Obuti would make it. And then we would fail and change our school, and now we don't have to. And ta-da! Angazi ukuthi uthini. Oh, sir, we're signing the call failure. All our signatures are there. Ngiyabonga Nizwana. Come back. Best class. Okay. Abanye ke niyodlalela entsheni. Bye. Pardon. Yami ngani ngcono kuma internet. Asuke game. Nazi la squad. Ngiyapholisa pardon. Awusana vista. Nazi la sibuso khona. Athela amaswida mnandi. Khumula. Khumula. Ngiyapholisa pardon. Khumula. Khumula, ngithi khumula. Khumula. Angani ngona kuma internet wena bangizolwini umabona bona. Khumula. What? Wena mas. Hola. Whoa, Bertrand, whoa. You can't do this. I mean, you can, please don't do it. Musi kababa Mthembu. Utshelile ngithi. Bathi yenza sure ukuthi ngasaphinde nje kushaya around. Wena wenzani? Ngishayisa ngomoya ngithi. Sidlulile escope lapho. I promise you. I'm on it. Please, Bertrand. Ngilandele imigaqo siseko yethile phambi kwandenze something. Ndiyacela Bertrand. Ngingamdubuli Bertrand. Yabona mina. Ubradosh shirai. Isimisele. Ayonke indlela. Uthi lescope lapho. Sosowasha sibe clean bese ngisiphambanisa nemvula. Please don't. Bertrand, please. Bertrand, please don't. Bertrand, please don't do it, please. Bertrand, please. I'm gonna fix this, Bertrand, please.
Hawu, Menier. Yazi ngiphansi phezulu lokufunana nawe emaklasini angikutholanga. Well, that's because I'm here. Angisuka nasemotweni yakho angikutholanga khona. Again, I wasn't there because as you can see. But now I mustn't go to my class. No, yes. No. Into engizama ukisho ukuthi khona engikuphathele wona la. I have something for you, Menier. Are you okay? Yeah, I'm good. I'm awesome. Awufuni ukwazi ukuthi bengibhizi kanje namhlanje. Well, you went to my class. I wasn't there. You went to the car, and I'm pretty sure you went to the loo too. Yeah, nalo ngikwenzele. Uyazi bengicabanga ukuthi yini into engakujabulisa. Uyabona? Ngingaphuma ngale mall bangifika ngitholanga lutho. Ngize ngangena la kuthengiswa izincwadi. Mangifika hayi ngiyabona ukuthi hayi ngizabe ngokusukela ke la. Gijima, if you do not get to the point, I'm going to leave you here talking in riddles. Hayi, akubambe la. Awangeke ubheke nokuthi kunani phakathi mhlawumbe. What's this? Uyazi ngithi ngilo ngibhizi phansi phezulu. Hey, ngezwe ukuthi ilanga liyashisa ngathi awuthi ngeke ngithome. Yabona into ukuyehlisa nje ukushisa. Ayangishaya lento athi nayo ke into umeni yakasemi ngamjabulisa. Ayibo. Gijima. Okay, wayicinga nje lento yenzileyo. Iyona into obunomthengela yona le. That's okay, Zola. I appreciate it. Thanks, Gijima mfethu. Nokubonga mina bonga mina. Uyazi ungeza umuntu. Ngithi ngingena nje eklasini. Labantwana bavele babona ukuthi ngiyingilosi. Angikhulumi ke ngama marks. Sile. Number 1. Mina ngiyakutshela. Mntanami sehlala isikhathi eside nje angisazi nami ukuthi ngenze njani. Ngibuka ukuthi unjani ebusweni. Yaza ngikhola ukuthi umntanami ukuthi uhlasele umunye umfana esikoleni. Ngiyabona ukuthi khona into engahambi kahle kodwa ngazi ukuthi yini. Ngoba akafuna ukukhuluma nami. Awungawari mama uzoba right. Futhi ngiyazi ukuthi whatever lebe kayilwela ulwela into right. Ngikule hero yami. Yini? Kulembeko senzo. Yabo. Exactly lento lenganaso isikhathi sayo. Yabona ngonilibela abantu ngibani na? I want you out of my school. A suspension letter. Yeah, ngoba SGP na SGP ringile ukuthi I am the principal here and I call the shots. You are suspended. I call the shots. Angibulele Menier, angibulele. Yabona manje shota nje yini nge-spotlight besibulala i-crowd. Suspension letter. Hayi cishe wangibamba la bese ngeke. Hleka. Dibanisa nedombo ungahambi eveki yonke bethi ngiyandeva. After everything we've done together. Hey, whoa. After everything I've done for you, nama high grades under the carpet. Lo Menier idala lenkohlakala. Umthetho. Nesebe lezemfundo all over this case. Revenge porn is not child's play. Revenge porn is not child's play. Vele marabana proof. How stupid can you be, Senzo? Huh? How stupid can you be? How long do you think your friends are going to cover up for you? Ngale nto yakho ye-drugs uzithengisa apha esikolweni. Yazena Menier uyakhohlwa ukuthi mina ngazi ivari lingakufaka ehlahleni. Uyangifica? The same vari ungafuni wena, le district nyana yakho nalamaphoyisa nyana yakho ilazi. So if I ever find myself outside these school premises, ngizocule assembly kuphuma isikolo, phele nya ngecareer wonke umuntu. Ukesa mina ngidlalelwe. Try me, son.
Hey, Monty. Try me. But you think I got here by chance? Or by prayer? Qalisa nje ulovulelwa umlonyana wakho umdaka ubona ubana lizokwenza isinyanyana. Oh, how I wish you would. Now, get out of my office. Get out of my school. Now. Get out. Yabo njengoba ungafuna ukudla. Mina ngizokudlisa ngenkani ke. Ngiyazi ukuthi kwenzeni. Lisa, just I don't want the guys at school to see me like this. Angivumelani nalento yenzile. But I appreciate it. But I don't think I'll ever fight again. And you're the only friend I've ever had. Oh, Gully, so sweet. Listen, ngizodila nosenzo. Best believe it. But when ngidinga ukuthi ululame mfethu, uyiqoqa ubuye esikolweni. Angeke sikwazi ukuqeda lo nyaka ungekho wena. I mean, at some point, when ama marks wakho wodwa nje, wasiphethe lesa sikolo lesiya. So you have to be there for the comeback. Also, ngifuna ube khona manje itrapa le exam. Ya nina. Nizitshela ukuthi niwinile. Wena ngiyabuya second half ngamathamla ngokushange flying kick kule ntshebe yakho irose. Uqala ngami nina. Yezwa musi. Wena juluka wena, yazi wena juluka wena. Yabona nina. Themba la kusasa. As from Vandag. No. Nina nisewona ama high grade ngaphandle kwami. And nazi kahle ukuthi from Vandag akunazinyana levube ladliwa zingwenya kwacweba isiziba. Phumphele ba. Wena juluka wena. Uzoyisola wena juluka. Uzoyisola juluka. Uzongena la emotweni ngikushayise wena. Kwathatha aphi khona lokho? Athathaphi. Ngazalwa umakhosi mina. Mayoki. Sobonana second half. Bheke kuyenzakala.
Well, I'll be damned, Kachima. Hayibo baby. Ikhatlari yanto nike uxoza nje ngesandla. Feels better xa uyibamba ngesandla. Khona umuntu omlindele? Coming. Hayibo. Ebusuku. Sorry ukuthi sithi gqi unannounced. Apha. Yintoni? Man. Ngithe mandizizele mina ngenqo. Sizothi thoko ndikujongile. Ungayenza njani lento ba ususpende umntanam? Hayi ndiyazibuzela nje. Awuyiboni ba yiplant yonke le? Ela yili lomntana lona ndiyachaza. Lizifotile. Lasifota. Izifoto zibanyikinyezi. Lathatha izo photos yasendela umntanam. Limehenda. Uthi umntanam xa ithi hayi, wasithatha izo photos. Wasithi pa ku-social media. Mina yazi bengicinga uba mhlawumbe lo mbasa uxoxa ngomse esikolweni. Come Ngelishwa sisi. Akho kwanto nje mina ndothi ndiyenze. Lude lube kanti uphando luqetyiwe. And i-rules azenziwa ndim. Zenziwa i-district. Ngubani uprincipal pha? Hayi ndiyabuza. I-district yantoni? Andithi wena ubona ndakubona long time ago uba wena uyi-fake. Usisinganganga so principal. Into yaziyo nje kudayi ube mhle upheme apha ufake isuthi wenze nje ifroutsha kampipana uyaphasa phezulu awenzi niks kweza sikolo. Yaqonda intoni namuzi? Ayiphele lapha lento. Uzaqhawe ukujinga abantwana bedlala. Nangoku Kwedini. Umntanda yiyo. Lizohoriswa ngowe. Are we clear?